Jehova ngendodana yayo masimbongeni masimbongeni uJehova ngendodana Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Amen. UKhayelihle ungowakasibiya lona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalesi sikhathi lesi samile. Haleluya. Ngibonga bingelelo baMthibande uma uMthibande obaba bonke abakhona omama bakhona. Haleluya. Amen. Osisi nobhuti umshwalense phathi wehlelo. Cha, ngiyaxolisa nje. Yabona uJohn uzothiwa phathi wehlela ngathi akuzoba kahle ngoba ngizohlezi ngibizwa njalo ukuthi angizele phambili. Sengisekuwena-ke John, khululeka. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ungikhombisile uNkulunkulu ukuthi unomusa kangakanani nokuphila kwami. Okungisusa kuzo zonke izinto indlela mhlambe namabandla bengitshela ukuthi kukhonzwa khona. Haleluya. Angiholela kule ndawo le. Yazi ngithole ukukhululeka ngale ndlela lena bengakucabangi. Even noma sengifikile ngibona abantu ukuthi bakhululekile kube khona into ethi hold back awuthi uhlehla kancane ngathi ususa ngesivinini ngithi ukuthoba ngibhekisa ikhanda phansi ngithi hawu kodwa yini ngoba abantu bakhululekile bangenza abazalwane basentabeni ukuthi ngize ngikhululeke. Haleluya. Ngiyambonga bazalwane ngithenge usukweni ngalokho. Haleluya. Ngibonga uNkulunkulu wakule, uNkulunkulu the way anamandla ngakhona, angifundisa ngakhona iy'miso zakhe. Haleluya. Uyazi, ngesikhathi ngifika la kungena emkhosini, ngenhlanhla nangebhadi ngawuqala u-21 days, kodwa izinto engangiyibhale phansi zonke zi-personal. Uma ngingasho, khuluma iqiniso, ngoba ngila angizange kuphumelele konke lokhu personal engibhale phansi. Kwasengathi ngiyafundiswa, athi uNkulunkulu ufunani, ufuna uNkulunkulu uqala ukulunga kwakhe ukuze konke kuzolandela ngemuva. Amen. Haleluya. Uthe uma sengizwa kahle leli vesi, lingenela lona kumina, ngathi hayi, ngifune izinto ezi-wrong. Haleluya. Ngifune izibusiso zakhe kuqala ngaphambi kokuba ngifune yena. Haleluya. Amen. Hayi, ngoba sengathi ngithatha igxathu lokuhlehla, ngihlale phansi ngifunde iBhayibheli manje kabusha. Angisalifundeli izinto ey'ningi, sengifuna ukwazi ukuthi babehamba kanjani, kuphilwa kanjani, mina ngizohamba kanjani. Haleluya. Amen. Uma angikhuluma iphutha, bazalwane, phambi kwenu, uyabona amavesi engiwafundile ayebuyela wonke okwenzakalayo engiqondana nakho, kuvengene ivesi phakathi, ngithi oh, ukufuna uNkulunkulu yikho kahle kahle khona. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu, bazalwane. Kuyamkhulisa umuntu uma efuna ukukhula. Uma efuna ukukhula eNkosini, iyamkhulisa, kanye ney'fundiso zakhona la ekhaya. Haleluya. Nginenkinga yokuhlaseleka kakhulu, yazi angazi ukuthi kwenzakalani. Once ngathi ngingenye ifoni, nginazo iy'ntshumayelo zala ekhaya, ifoni yahlaseleka, ngathola enye futhi yahlaseleka, senginenye ifoni. Once ngathi ngiyazama nje ukwenza imizamo, kuba khona okwenzakalayo, angazi ukuthi kwenzakalani, kodwa-ke ngiyazi ukuthi uNkulunkulu kukhona akuhlelayo. Haleluya. Kulesi sikhathi sonyaka, yazi bazalwane, bengingayitshela ukuthi kuzohlabela usuku ngisaphila, bengayitsheli, kodwa uNkulunkulu engihlisa mina namuhla. Ingakho ngithi ngizobonga ngale, ingasiyo la uJobo ongidonse wangibetha la phambili. Haleluya. Ingakho ngithi ngizobonga. Hhayi, unkabi lo ohlaselayo angisenendaba naye, angisenendaba naye. Sengibheke nje phambili, sengibheke ukholo, sengibheke uNkulunkulu lapha ngakhona, sengifuna yena lapha ngakhona. Haleluya. Kungumthandazo wami, bazalwane, ukuthi mangazi izinto ezintsha. Ngibonile kulo nyaka lo. Haleluya. Ngibonile kulo nyaka ophelile iy'busiso kaNkulunkulu, sengilindeleke ezalo nyaka lo uzoqala. Haleluya. Okay. Jesu Kristu.